Nangu umuntu ezomlimaza futhi. Hayibo. Nangu umuntu ezolimalela ubala phela. Hey uphi lo baba lo? Hey yabona yabona. Kanti ubani lo nokusakazela mama? Hayi. Ngoba ngithi umshana akekho. Hayi ungakhumbula la. Hi madoda. Phara phara. Phara. Hayibo, hayibo. Hey na umuntu ecishela imali. Ah ah ah. Ngizame mfethu ukushaya iqosha ngehlisa umoya. Yabo nje leli lo valo leli. Nkosi yami, Nkosi yami. Phinde niyafona futhi. Kanti yini? Iyamarazo. Ehhe, ehhe nomphara mfowethu. Lalela, ngisanda kuzwa la kuthiwa ubulwa nalomfana wakaMsimane. Kuthiwa akakushayanga kanje kanye yakwethu. Ayithiwa ukudonora ngampela futhi wazobaleka. Awungitshele kwenzekeni ngampela. Hayi Marazo lalela, lalela Marazo kuxoxele mina. Amangota abanye abantu bakutshela amanga, bahuphuza amanga wodwa Marazo. Yazi kwenzekeni la? Shuta lomjita besilwa wena mfethu. Yabona yona. Baye basilwa wena Marazo kanti kunomoya vele wena mfethu. Ayizwa lento engiyishoyo. So nje kunomoya mfethu nomoya masona ngiphephulela la ekhaya. Manje mfethu sebelo bethi hambayo bethi ngibalekile ke manje. Kanti umoya Marazo. Ayibona yona. Oh balekanga wena mfowethu umngane wami upheshulwe umoya. Njengoba ngikutshela Marazo kaze ngibaleke mina. Ngiyakutshela nje. Akumanga kulanje. Angifonelele. Hawu. Vale nocingo futhi. Angidaba mina yabakhuluma. UBloris la futhi manje yazawu. Hawu uthi la eshano awubaba uRiz la lapha me.